Ubulawa yisifo sohlangothi umculi womculo wamaZayoni umfundisi uThulan Manana. Lokhu kudalelwe indodana yakhe uTrevor Manana. Kuthiwa ukugula kumqala ebuya emngcwabeni eMtubatuba waze wangeniswa esibhedlela eNgwelezane. UManana ubewumfundisi ebandleni iPhilip Apostolic Catholic Church eThembisa. Uzuze izindondo eziningi ngomculo wakhe ngaphansi kweqembu iGalatia ibandla lenkosi. Alokho engene njalo amazwi enduduzo ezinkundleni zokuxhumana bekhuluma izinto ezinhle ngalomfundisi. Baningi abaveza ukuthi awusezokufana kumculo wamaZayoni ngenxa yakhe. Abanye bekhala ngokuzuma noma ngendlela avele wadlula ngayo emhlabeni. Mina ngizofisa ukuthi ngizovula khona umbono wakho ukuthi wena ucabangani ngalolu daba. Hlala lapha ku-comment section. Ungakhohlwa ucinzele subscribe uzowazi phela ukuthi uthole zonke izinto esizipostayo kuyona le channel ephethe indaba eziningi ezitrendayo. Mina ngumsizi umfana phansi ejozini womhlaba yalengana sengiphuma kanje.